Kwenyuke usuka ku-100,000 waya ku-150,000 umklomelo kozonqoba umjaho iPrince Mangosuthu Ultra Marathon kwabesifazane nabesilisa. Lo mjaho okuhlonishwa ngawo umsunguli weqembu IFP nowayengundunankulu wesizwe samaZulu iNkosi Mangosuthu Buthelezi sakhothama uzobanjwa ngosuku lwenkululeko mhla zingu-27 kuMbasa. Uzosuka eNquthu uphelele eDandi enyakatho yeKwaZulu-Natal. Nalabo abagijimayo kuwona bazuze kangcono. Sakuthokozela kakhulu ukuthi uma benombono ukuthi asukhuphule umjaho uye ku-150,000 umuntu oqalayo oyinawo number 1 wabesifazane kanjani nabesilisa futhi ku-150,000. Sathi into enkulu kakhulu-ke le uyakhombisa ukuthi uzoba nesasasa lomjaho. Sijabula kakhulu futhi ngoba indaba ezinhle sizayisithola izethembiso ezibuya ngahulumeni wesifundazwe umnyango lo ophathele zemidlalo amaciko nako konke okunjalo ukuthi hayi lo mjaho usuzoba seyiqophelo eliphezulu ukuba uthathwe manje isifundazwe uphathwe uba izinga lesifundazwe.